abantu abaningi bangayi-understand indaba yebhokisi noma ukukhishwa ngebhokisi. So manje kusuke kubalekile ukuthi ube ne-understanding ukuthi ibhokisi leli okokuqala kusuke kwelani ibhokisi masuke kushado. So manje mawugcina ushade ngokweSingisi noma washada ngokwasenkantolo kugcina kungasazweli nakubantu abadala uyabo lonto le uthi njoba ade ngisho ukuthi kugcina sekuba nama divorce kuba nezito ngoba vele iyinto engaregistiwe lokho sekukushada nje ukuthi sesiyenza nokuthi kube mnandi sibukwa abantu. Yes. It's only 13 minutes after 5 intambama umsakazi Intokozo FM 101.2 sila eMega City lapho sisakazela khona le Intokozo FM Drive udlala Matifano Shamita Zizi kuyoze kube ihora noma ligamanxe ihora lesihlanu namhlanje intambama uyayikhumbula nealbum yabo ngonyaka 2005 yayibizwa ngokuthi babethi ngiyokufa ingane amakhosi ngaphambi kwazo sikudlalela ingoma ka DJ Stunkero meabe bethi Maputo Song uyazi ke masuzwa lolu hlobo lomculo ukuthi noma kanjani umkhulu uncikazi usuke sekhona ukuthi ke azokhuluma nathi sizwe ukuthi ke usiphatheleni iviki neviki bhuti omdala siyathokoza ngiyabingelela ngibingelela umsakazo Intokozo FM ngibingelela uBudlala Matifana ngibingelela uSisichami ngibingelele nabalaleli emakhaya siyabingelela. Yes. Siyabonga kakhulu ukuthi uphinde wabuya wazokhuluma nathi namhlanje. Ngiyazi ukuthi namhlanje sibheka isihloko esibalekile nesijulile isihloko esithinta indaba yomshado wesintu ngoba ngiye ngibona ukuthi indaba ebalekile noma ngithi the reason why ngithi indaba ebalekile simply because kunezikhathi la ukuthole khona ukuthi abazali abasekho emhlabeni kodwa uzingane kuthiwa mhlambe ubani kumele ashadise ubaba nomama wale sebengasekho mhlamba siqale nje mfethu from eqaleni why ubaleke kangaka umshado wesintu? Bhuti Matifana ubalekile umshado wesintu ubaleke kakhulu ngendlela ukuthi mawugcina ungalungiswanga noma ungenziwanga kunezinto ezigcina singahambi kahle nakubona abantwana noma nakona nje umndeni ukhona. So ingakho kubalekile ukuthi umshado wesintu ugcine wenziwiwe noma ugciniwe ngokwesiko lwesiZulu. So siyabona ukuthi okay noma isikhona eminye imishado ngoba sekhona imishado yasemakamerweni uyabo. So yona bayenza abantu miningi ngendlela ngokuhlukana kwazo uthola umuntu eseshadile sekwenziwa izinto okuningi igcina kungadlulanga kukhona okubalekile okuyisiko lesiZulu ngoba kahle umshado oregistiwe nakubantu abadala ilomshado wesiZulu. Okay. Yes. I know. Sizana Shamil. Yeah, Sizana impela. Mina ke my main question is as much as we understand ukuthi umsebenzi umshado wesiZulu I mean to say is very important. Yes. And nina ke njengabantu ngizothini besiZulu. Yes. Do we have to like is it compulsory ukuthi size si report kwabantu abangasekho when we are taking part on that journey ukuthi senze umshado wesiZulu and is it compulsory ukuthi kuze kube ukuthi siya reporta kwabantu basekhaya abangasekho? Yes, kubalekile kakhulu ukuba reportela abantu abangasekho. Cause kunezitepu ekusuke ezilandelwa noma ekufanele udlule kuzona ukuze abantu abangasekho babe nolwazi nabo ukuthi cha umntwana wethu noma indodakazi yethu isishadele kancikaza silinganise nje kanjalo noma isishadele kaMkhize. So kubalekile ukuthi kubikwe ba reportelwe abantu abadala. So into edala ukuthi kubaleke ingakho sekugcina manje sekuba nama divorce sekuba nemishado umuntu ashada inyanga eyodwa bese beyahlukana ngoba isuke ungareportwanga lo mshado kubantu abadala. So kunezitepe ezidlulwayo ekufanele kuqalwe kuzona ukuze umshado uzoreporteka nakubantu abadala. So ingakho manje sekuhlezi kunalento abathi ukuhlukumezwa kwabantu besifazane cause lo muntu usuke engareportiwe vele kungekho idlozi elimbathile. Uyabona njengongilikanise nje mhlambe uSisichami mengathiwa uza kancikazi engabikwanga sekufana nokuthi umuntu engimtshontshile noma umuntu ontshontshiwe ingakho sekuzogcina sekuba khona inkinga phakathi kwethu. So kubalekile ukuthi kube khona iprocess ekudlula kuyona yokubikela abantu abadala. Ngiyayithanda mhlambe le oqeda ukisho njengamanje ethinta ama process okudlula kwena okudlulwa kuona rad. Mhlambe omunye umuntu uyayibuza ukuthi yizini ke manje njengodlala Matifana ngimncane ngazi lutho abasekho abazali kodwa ngiyafuna ukuthi ngelinye ilanga ngibe nomuntu engishada naye ngoba abazali bami mhlambe bashada noma bashona bengashadile bona. Amaphika ama process ekumele ngiwalandele ukuze ngenze isiqiniseko sokuthi izinto ngizenza ngendlela.
ama process ekufanele uwalandele so ekufanele ukuthi uqala uze ukuthi ubaba wayegcine iphi noma wayegcine kuphi nokulobola kwakhe uyayizwa lonto Yeah. so kubalekile ukuthi wazi ukuthi okay ubaba wagcina ekhipha inkomo eyodwa noma wagcina egeza umuzi uyabo so ukuze nawe mawulungisa okulungisa wazi ukuthi ngilungisela ukuthi okay ubaba wagcina ngokugeza umuzi sekufanele ngiqhubeke nokunye ngenza okunye ke mina ayengakwenzanga Yeah. so kusuke kubalekile lapho ukuze nawe ukwazi ukuthi ulungise esibongweni sakho because mabengakhokhelwanga abazali noma bengazange bashade umshado wesiZulu izingane oba nazo njengodlala Matifane izingane zizobe sezisabiza isibongo sakubo komalume ngoba phela nani nisasuka lapha emumva Yeah. ngisho ngathi unawo amandla ukuthi ukwazi ukuthi ingane noma uyafisa ukuthi ingane zibize isibongo sababo wakho asisho kanjalo azikwazi ukuthi zisibize leso sibongo ngoba noma wakhe abazange baqhubeke neprocess yabo impela yes I know wayichaza mfethu Wayichaza, izwakala kahle wayichaza kakhulu nami angisazi nokuthi okay so omunye umbuzo mhlambe ngingaba nawo mina on my side ukuthi what cultural or symbolic significance does umshado wesiZulu lo esibiza ngowesiZulu hold yes and to the community like what does it hold like ama significance akhona umshado wesiZulu mhlambe sobuyela la esingisini kodwa umshado wesiZulu usuke ubalekile angisho kanjalo so la kula kule side lokuthi kusuke kufanele ukuthi okay njengoba ukuthi okay bayashada owesilisa nowesifazane yila owesifazane azobe sekhishwa khona ekhaya lakhe ebanjwe umalume noma ebanjwe yilo suke ekhona noma sithi ubaba wakhe makuthi usaphila ubaba ambambe ngesandla ayomdlulisa esibayeni njengomuntu esesho ukuthi usiyamkhipha ekhaya so makumeme suke emkhipha lapha ekhaya kusuke kune process yakhona ukuthi la kusuke semkhipha njengomuntu amkhipha nebhokisi kuhambe nebhokisi la khona leli bhokisi lisuke selisho ukuthi okay njengoba simkhipha usisichami la ekhaya la kancikazi useyoba wakamkhize noma useyoshadela kabani bani okusho ukuthi zonke izinto azobezenza usisi usezozenza eke side leli la kamkhwenyana noma usebhilonga kamkhwenyana abantu abaningi bangayi understand indaba yebhokisi noma ukukhishwa ngebhokisi so manje kusuke kubalekile ukuthi ube neunderstanding ukuthi ibhokisi leli okokuqala kusuke kwelani ibhokisi masuke kushada so manje mawugcina ushade ngokweSingisi noma washada ngokwasenkantolo kugcina kungasazweli nakubantu abadala uyabo lonto le uthi njoba ngisho ukuthi gcina sekuba nama divorce kuba nezito ngoba vele iyinto engaregistiwe lokho sekukushada nje ukuthi sesiyenza nokuthi kube mnandi sibukwa abantu yes so my next question kule point oqeda ukulibeka manje let's say uShameni kushadelile kancikazi umkhwenyana waShameni ashone yes la sela kancikazi yes okay uShameni ke ngenxa yengane ukathole umunye umkhwenyana is it compulsory ukuthi kulotshole kancikazi okubuyelwa back ekhaya since kancikazi ngangikhishelwe ibhokisi lokukhishwa ekhaya lokukhishwa since ngangikhishelwe ibhokisi ekhaya mean to say lokukhishwa ngiswa kancikazi so is it important ukuthi mengilotsholwa ngilitshole kancikazi noma ngilotshole ekhaya still kusuke kubalekile ukuthi ulotsholele khona lapha kancikazi so angibuyele kule phondo lokuthi okay ngoba mekwenzeka uthi uyashona yena umkhwenyana meshona wena ushonela ulapha kancikazi so kusuke kufanele ukuthi kube khona mayiseshonile umkhwenyana sekune process ukuthi la sekufanele bakwenzele imbuzo ukuthi bazokubuyisela esibongweni asithi ngoba useshonile yena umkhwenyana hayi ukuthi mhlambe kukhona ukuba wrong okwenzile so ukuthi kudlule yena uncikazi so ngale ngathi usubuyiselwa ngembuzo ukuthi usubuyisela lapha kini kodwa futhi abanye uyakwazi ukuthi uphinde ube khona kukhokhwe khona kancikazi so kuya nangokubambisana komndeni nangokuthi umndeni yona ibambisene kanjani kufana nokuthi umuntu futhi omunye mhlambe owesifazane manje kuyena mhlambe owenze ungalunga ngisho kanjalo noma kuwa uyena obhedayo ekhaya so lo umuntu lowo kusuke kufanele ukuthi kube ne process yakho ngithi nje kuyena mhlambe ohluphile wahamba indlela zakhe enawo umkhwenyana lo muntu lowo usuke sefanele ukuthi angabe sangeniswa kulelo khaya angazi noma ngibeka kahle so uyazwakala mfethu so kusuke kunalawo ama process akhona ukuthi okay lo muntu lo
ubeyiphethe kanjani naye uyabo lonto leyo ilokho nje. Okay, I know. Ngiyazwakala mfethu. It's only 22 minutes after 5 yamashumi amabili nambili mzuzu lishayile ihora lesihlanu ntambama. Olwesineke namhlanje lomhla ka20 kuNhlolanja uFebruary unyaka 2025. Mawukuthi uyangena siyakubingelela siyakwamukela intokozo FM Drive with the next big thing in KZN udlala Matifane and of course Shamita Zizi. Yes, studio we are joined by ubaba ke siba naye njalo mabe kungu Thursday omkhulu uNcikazi sikhuluma naye ke namhlanje sibheka indaba ebale yakho lethinta umshado wesintu. Mfowethu ngiyayithanda lento esikhuluma namhlanje. Nginokuzwa indaba zihambela kude because akaze kwenzeke emndenini. But into engiye ngizwe ezinyangeni kubathandazi noma abantu beyikhuluma thola uthi mina ezumatifana mhlambe sengifuna ukushada manje but kunezinto ekuthiwa noma ngishadile but meyabe ngihamba ngiyohlola ebantwini mhlambe kunovela izinto zasekhaya mase kuvela ukuthi kwalomshado engikuwona awukho umshado ngekho ngiyafana nomuntu ongashadile kusuke kwenzeke kanjani ezimene ezikanjalo kusuke kwenzeke kanjani. Yes, mawusuke uhamba uyobheka kubantu uthola ukuthi umshado lo othi wena ushadile asisho kanjalo usuke lo mshado ile ngisho ukuthi kugcina ingakho sekuba nemishado eseceleni uyayizwa lonto noma abantu abahamba bayobhala kanjalo. So la umshado into esuke ibaleke ngomshado wesiZulu kusuke kufanele ukuthi into ebalekile ukuze umshado registereke noma nibe lapho kuleso sibongo inyongo nokukhishwa kahle kakhulukazi because ukukhishwa ekhaya la usuke uzalwe khona komalume usuyiswa kababa kune process yakhona ukuthi manje usuyasuka la kancikazi usuyoba mhlambe owakamkhize noma usuyobiza lesisinye isibongo sibizayo. So lapho mawungazange ukhishwe vele makuyiwe inyangeni noma kuyiwa kubantu ababonayo noma abathandazi kuzovela ukuthi lo muntu lo usaphile ongakomalume ingakho omunye umuntu sezothiwa idlozi leli kusebenzela kakhulu idlozi la komalume ngoba vele wena usaphile ongakulona leli idlozi la kubo komalume. So kuba neprocess ukuthi la izingane lezi ezikhona zalekhaya meza kancikazi azikhishwe ngeprocess yakhona ukuthi le ngane seziyofakwa esibongweni sakubo kababwazi ukuze nasemadlozini kuregister ukuthi le ngane ezalekhaya kube nalo process. Okay, I know. Mina omunye nginawo Nkosi yami ingithintile leyo kwethu sesike sayithinta futhi nalombuzo uhambisana khona. Sengishadile kancikazi. Yes. Ashona uMr bengimshadile kancikazi. Yes. Kusala ubhuti wakhe obhuti bakhe abakhona ne. Yes. Manje umndeni musungiphoqelela ukuthi ngingenwe ubhuti. Is it compulsory vele kowezulu umshado or it depends kwimndeni ekhona ukuthi vele ngingenwe and is it allowed or per se abantu abadala laba esireflecta kubona esibuyela kubona sikhulume nabo are they condoning indaba yokuthi ungenwe and do you have an option of saying no? Kuye ngemndeni ke la endabeni yokungena nokungenwana angisho kanjalo uyabo. So la kuyenzeka kwesinye isikhathi uthothi uyaphila umkhwenyana nakho kunendlela esaphila nje usuke ekutshenile vele usiko lalekhaya ukuthi lekhaya mangishona mina uyongena mhlawumbe umfowethu angisho nje kanjalo. So kunaleyo process ukuthi okay la kulekhaya noma umkhulu babenza kanje uyokuthi kuyangenwana shuthi lekhaya. So angeke ngisho ukuthi kuyaphoqa uyayizwa lonto kuye nangomndeni uthi lo mndeni usiko lakhona lona luthini ukuthi luthini ukhambiselana nosiko lakhona. So abane sebeyakwenza ukuthi mhlawumbe mekushona umfowethu ngithi mina ngiyomngena unkosikazi kamfowethu uyayizwa lonto le kanti nami ngiqhutshwa inkanuko zami hayi ukuthi into ekhona noma into ekufanele yenziwe emndenini. So abantu abaningi ikibashayeke le nto le sekugcina manje sekuba nesithembu esingahlelekile. So isithembu sigcina sesidalwa yileyo nto ke uthothi akusazona isithembu esihlelekile. Okay, I know mfethu kuyazwakala kahle kakhulu. Mhlawumbe in closing sesivala nje sifundisa ke manje abantu abasha sifundisa izingane kunabantu abadala kodwa abancane kunabantu abadala kodwa izinto zesintu abangazazi. Namhlanje ngiyathanda ngoba sikhuluma ngendaba ethinta umshado wesintu. Kusho ukuthi yonke lento le siyazithola mhlawumbe sesithola sesingena kudwendwe sesingena kumcaco asiyibheke lezi zinto khona abantu abangena understanding ayitshela ukuthi mhlawumbe meyabenza udwendwe useshadile waphelele meyabe kwenza umcaco sekushadwe kwaphelele asibheke lezi zinto nje lezi sesifala ngenxa yesikhathi mfowethu. La abantu abaningi
ibadideke leyo uyabo mekuthiwa kwenziwa lona udwendwe nalokho kunye umcaco yes so abantu abaningi bagcina sebedideka omunye ayigcina uthi hayi yena usashada uyayizwa lonto leyo ayitshethi hayi usashada usakwenza konke uyayizwa lonto so inga ngithi mina kuye nangama process ukuthi okay kunama process eqala kuona ukuthi okay la kwenziwa ukuthi kuphuma isicawu kwenziwa ukuthi uyabona lonto leyo so manje kunama process onge ukwazi ukuthi usuke eqaleni ungazange mhlawumbe uqala ucelwe uqhamuke usuyokwenza lokho kunye sekuthiwa usuyoshada noma usuyokhishwa esibayeni uyayibona lonto le so kunama process akhona nangelinye ilanga esophinde sikhulume ngayo kodwa ukuthi kuhambiselana kanjani ukuthi iqalaphi kuya kephi yona into egcina isidida abantu abaningi yes I know mfethu yazwakala kahle kakhulu and siyabonga kakhulu isikhathi sakho siya appreciate ukuthi ufike uzosinikeza nalo ulwazi olubaleka ngaka emsakazweni Intokozo FM nabo abantu mfethu bayakuza emsakazweni manje bafuna ukuxhumana nawe banemibuzo abafuna ukuyibuza kuwena bakuthola kanjani umkhuluncikazi utholakala ku number ethi 083 863 8228 asiphinde 083 863 8228 yes uyatholakala nje na TikTok umkhuluncikazi na ku Facebook uyathola Mkhulu seyintweni uyatholakala na ku Facebook nje ilinye igama uzandla zohlanya ku Facebook uyathola I know uba uzandla zohlanya umkhulu wakungena umkhulu nje omdala angithi nje ukhokho uyena uzandla zohlanya uyatholakala nje mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sikubambe next week thank you